usikelani kanjalo udream pepper ngoba uyawumosha ngusika kanjalo. Fanele usike uthi kap. Ngiyeke ma. Nami ngipheka ngendlela yami nawe upheka ngendlela yakho. Angithi ukudla mase ngikuphekile kuba mnandi ukudla ukenjoy. Bayifunda Indaba yabani? ndaba. Khuluma indaba ma. Ngiyazi ukuthi musubuza kanjani isuke sikushisa. Umamkhizi. Useneso. Umamkhize muphi? Lo kabhuti. Umfazi kamalume Uqomile. Hawu, ngazi ngamjabulela dade esandokushona nje umalume dade usenesoka waziwa nenhlanga. Kahle bo. Usazilile nje nalomuntu akakagezwa ngisho ukugezwa. Bunyalala amabhadi phekwendoda yomuntu. Phela uqoma magwasa lo lapha ekhonini namatekisi. Hawu, waziwa nenhlanga wathola nendoda enemali. Kade umalume ehlala naye enganayo nemali. Eyogezwa kangingeni ngoba ngiyazi ukuthi uyageza every day. Hayi ukhohlakele kodwa wemakhothi wakho. Uyazi ngiyakubona ukuthi wena mhlazane kwahamba undodana wami uyokwenza njengalesi qhemqhem. Wema, fangabe niyamjabulela nini? Angithi khathe eshonile umalume, inini enihamba niyomduduza, nithi inkosi bisivumile ukuthi ahanjelwe indoda. Namanje fanele ngabe niyahlangana namakhosikazi akhe senkonzweni, niyombongela ukuthi shuthi inkosi bisivumile ukuthi abe nesoka. Inkosi ivuma ukuthi abe nesoka lomunye umuntu, indoda yomunye umuntu, indoda yomswayo. Manje bezothatha indoda enganamuzi, athatha indoda homeless, noma athatha indoda yanika indoda yesihlahla. Indoda ithathwe emntwini, umuntu uthathwe emntwini. Kodwa wawuthathwephi? Yizini lezo ezikhulumayo. Fanele ningabe niyamjabulela nje umuntu uma engabe sethola isoka. Kubhlungu ngabe ukulala wedwa zikhona ingube enamehlo la. Abantu khona nje umthembu blanket. Ini ma? Athi lokho kudunywa odongeni blanket. Oh, electric blanket. Khona lokho ke. Ngeke nje ma. Naye phela bengeke ayithathi indoda angayazi ukuthi uzoyenzani ube nenhlanhla nje. Futhi ke nje South Africa isithembu sivumelekile from the president to the bottom band. Awu. Kodwa magwaza igose enkonzweni. Akumele ngabe wenza lento ayenzayo. Fanele ngabe wenzani? Angithi nina nonke nihlale nithi uJesu indoda yeni indoda yabafelokazi. Kuyafana ke noma ngabe kuthiwa uqoma uJesu ubezobe eqoma indoda yeni. Kuyafana ke nokuthi aqome umagwaza. Bazomshera nje izinto ziyashera emhlabeni. Naye isibusiso sakhe asiphiwe inkosi. Manje yena fanele enze njani? Oqala niyazi ukuthi abafazi baningi abafazi kunamadoda emhlabeni. Wena wakho umshelano bani? Phela wami mina ngiyamgcwilisa ngeke ahambe kuba kuthiwa indoda noma kwazi ubengalamba ekhaya ubengeke yahamba yofuna ngaphandle. Mina wami ngeke aye ngaphandle ngoba uyasutha ekhaya. Uyajabula dada. Umgada ngethoshi. Umuntu nje fanele imjabulele uma esewinile ethola indoda eright. Kade ayihlupheka la nomalume mase eyitholela usomatekisi ke naye fangabe niyamjabulela nimbongele. Ngoba kuba indoda eyashona ukuba kwashona yena njalo kwasala yena umalume. Ngabe nina futhi sesenimgqugquzela umalume ukuthi athathe umfazi omusha. Hayi kodwa mina makoti kangiyithandi lento ngoba ihambelana nento yokufeba lento ayenzayo. Yahambela cishe kusondelana. Akusondelene ngalutho nje ma. Angithi umalume usihamba phe kwakhe samngcola samba nawe. Samgqiba umalume. Akafebeli umuntu ke uyitholela indoda uyayithanda naye iyamthanda. Akabandi nanokubanda umntaka baba. Uphansi le nomculo usasho lapha kuCrosscat. Hayi ke asazi kodwa kusalayo ke akalalela umculo yena uma gaza adla umfazi. Shwele baba. Shwele Thixo abafelokazi. Hayi nje noma ngabe kuthuthi nawe nje ukuba kwathi kufa ubaba kwabe kukhona okushelayo. Ngabe nawe uqomile unendoda yakho. Angishangi phela mina. Angiguli nje ekhanda. Ubaba womnyeni wakho washefa lela thaka. Asoze ngaphinde nganika omunye umuntu. Mangaqhamuka uzuma nje manje athi nayo inkandla ozongani nganqaba. Ngeke ungiboni. Ngancame ngingqume ngiyoyincwaba. Ngeke ungiboni. Ukuthi ngiyazi ukuthi vele ngeke kwenzeka yikho indoda esile engafuna wena. Khuluma kakhulu uthanda nezindaba zabantu kodwa ezakho ziyakuxaka.
Mina nje ngicela wazi ukuthi mekufa indodana yakho nje ngoqoma nje sasemakhazeni ngoba nami wathi if ngisalelo 30 days uthi ngiphile ngisalokhu ngilindene nenzile ngilindele ukuthi ngikhumule inzile esingayazi nokuthi yafika noba uyabona impela inkosi impela ukube ngiyakwazi ngaba ngisahlali nawe uyodivorcewa yimqobo lwami wena ukhohlakele kabona impilo yokuphilwa manje ama-priest lawa umfana wami uyovela uwaphe nje indoda ongayazi njengoba enemali engakade umfana wami ayi kahleni bakwethu ayikho nje leyo nto wena ufuna ukuthi uma ngabe sefika lapha nezulwini kuthiwe wenzani ngempilo yakho athi ngazile indoda yami kufika abanike wena noma yena noma ngingafika yena noma ngingafika mina impilo yokuphilwa yikho na uthanda iy'ndaba zabantu kuba unendoda yakho nje nawe wayiqoma uba besefile kaba ulokhu uthanda iy'ndaba zethu angiyithandi iy'ndaba izona ey'thanda mina makoti kanti uyokubone nini lokho athi bayafika lapha abantu phambi kwakho bezongitshela iy'ndaba sengiyithanda njani mina iy'ndaba angiyasukelwa-ke kodwa manje awusike lapha u-dream pepper wena kodwa usuke ubamemile ukuthi bazokhuluma futhi usukwazi ukuthi baze ngey'ndaba oqeda nikupheka oba ngilandile phela wena indoda yami angizobuza kwena ukuthi ngiqeda nini ukupheka angithi nawe wafika ngokuzogana la ekhaya thatha umesi uqobo kwakho ukudla ukupheka okusala mina ngayisala indoda yami bayongilandela isisebenzi lesisiwe ngiyajabula ntombi kanti sewawuthini uma uthi sizosiwashela isiphelo wawuqala ukuthini sizwezwa wrong-ke mina ngishongo njalo ngathi engimfice epheka uzoqhubeka pheka engimfice washo uzoqhubeka washo angithi wangibona mina ngashada ney'nzipho zami ezinde kwakuyisani leyo nto ukuthi angizowenza amawashili mina hawe Joseph cha khona uwe lo cha uyakhuluma wemntana womuntu umbizeke na usuphelile uphekile sesiqedile sesizodla